Yeah. Abomrapper bathi udubula. Yeah. Uzama ukuzibulala. Okay. Bathi ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu solution. Ngase ngicela bo doctor la bathi bacishe imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya isolution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Yeah, lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ithi ngikubeke esithombeni bengihlala nomama emqashweni, siphila khona elokishini, sebenza kubantu emakhishini. Nami ngafunda esikoleni, ngumdwebi nje ongatheni, nasemculeni ngafika kodwa impumelelo ayibona. Ngithandaza zonke iy'nsuku ukuze ngikwazi ukuphumelela. O-Friday bangakithi suke ziwe emaklabhini futhi sibuye emashibhini. Nakumina lolo suku it's a normal day, suke ngiyihlalele endlini. Kwathi ngenye i-day kwangena otsotsi ababili, bangishaya ngempama embili, bathi thina sizigwili, bazothatha intela endlini ozogoloza bazomdubula. Shuthi wagoloza uma ngoba kwaqhuma isibhamu, ngathi ngiyabheka igazi seligcwele yonke indawo. Yeah. Ngizamile ukuzibulala. Bathi ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu solution. Ngase ngicela bo doctor la bathi bacishe imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngantanta ngacela usizo komakhelwane ozongilekelela. Ngenhlanhla i-ambulance yafika lapho inyembezi izehlela, bathi bazazama ukumsiza, banginika umakhala just in case ukungazisa. Nami-ke ngifike ngizombona, bangitshela isimo sicayi kumanje ngiphefumula ngemishini. Kuhlule inyangana nami sengiqala ukukhuleka, kuvele kuringa ifoni. Hello, Mr. Mtolo, sesicabanga ukuyicima imishini. Ngadonsa amaphilisi ayeseduze ukuthi kwakwawana ngazi, ngawaphuza wonke. Inhloso kwakukuzibulala. Ngaphaphama endaweni ehlaza utshani bugcwele yonke indawo. Kwaqhamuka ikhehla langibuza, mfana ufunani? Nami ngabuza, kanti lana kukhonani? Lathi la akuyona indawo yakho mfana, phinde ekhaya. Ngaphapha umakhelwane begcwele yonke indawo, mangibuza yini kuthiwa bese ngishonile. Ngizamile ukuzibulala. Bathi ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu solution. Ngase ngicela bo doctor la bathi bacishe imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Kumele ucabangele abakuthandayo, inhliziyo zabo zilimazayo, phela ibona abakusizayo enkingeni abakhiphayo. Mina ngizama ukuzibulala bese ngingakwazi nokulala, ngithi ngizophila kanjani sekuvele kucima ibani. Phela ithama lasweleka nomama wami ushonile. Mina ngizama ukuzibulala kodwa kuyona isolution, ngoba lento iletha usizi, ngoba lento iletha usizi. Ngizamile ukuzibulala. Bathi ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu solution. Ngase ngicela bo doctor la bathi bacishe imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngizamile ukuzibulala. Bathi ukuzama ukuzibulala kuyona mfethu solution. Ngase ngicela bo doctor la bathi bacishe imishini. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Ngizamile ukuzibulala. Not a solution. Lapho ngihlala ngedwa nasekhaya iselokishini.